Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike i-video ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi mangiphosta i-video wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka zikwi-Trend TV. Siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lutrenda ngalolo suku. Ingane zakwethu kwi-video engikade ngiyiphosta nje noma ingakabi nama-views atheni, kodwa nje sengithi angiphinde ngibuye ne-video-ke ebengithembisile ukuthi-ke ngizoyenza. Makuthi-ke mhlampe uyaqala-ke ukuzwa ngalolu daba ngizokhuluma ngalo-ke njengamanje. Bafethu, kunosisi la owaduka ngomhla ka-27 April, ngeshwa-ke osukwini la izolo kumhla ka-15 kuMeyi, utholakele-ke eseshonile ebulawe ngehluku, wanqunywa ikhanda ngala endaweni-ke yaseClermont eKadabeka. Nangu-ke usisi ngimfakile esithombeni. Usisi-ke lo omncane-ke bafethu oneminyaka ewu-21, igama lakhe u-Asemahle Maqolo, obenza i-journalism eBria College, obewenza-ke unyaka wesibili. So bafethu-ke usisi ugcine ebulewe kade ethunjiwe. Umthumbi wayekade-ke edimanda imali ewu-5,000. Kodwa-ke bafethu okuningi nizokuzwa kule clip engizoyidlala, noma izothatha nje isikhathi kodwa izovula umqondo kwabanye. So makuthi-ke usuyibukile le video, ngicela ukhomente kwi-comment section, uphawule nje ukuphawula kwakho, uvo lwakho. So bafethu-ke nayi le clip le ngizoyidlala njengamanje. Hello. Yebo bhuti, ngizama ukufonela, ngiyabona nawe uzama ungifonela. Kwenze njani Amahle uphi? Buza kulodelelile ekhuluma ngefoni. Umama akekho right ekhanda. Ozanga. Ngithi umama akekho right since elahlekelwe umntwana wakhe. Delele kabi lo muntu ufuna lawa wadelela shinto ayithandayo. Iqhumeni ngefuna Amahle. Ukuhlonipha umuntu longamazi. Ngeke amtholele ukudelela kwakhe. Yazenza kubonana. Yeah. Ngiyamxolisela. Ngilaleleke ngifuna ukukhuluma. Bhuti bengisacela ukubuza ukuthi mhlambe kwenze njani, singamthola yini noma mhlambe ngeke size simthole. Ukukhuluma ukuthini wena uyini naye? Mina nguNokuthula ngowakaMaqolo, udadabuka baba wakhe osanda kushona. Ngokuzwa. nguNokuthula mina wakaMaqolo, udadabuka baba wakhe osanda kushona. Hayi, uyazi imisebenzi yakhe naye ayenzile akugcina sebala. Kunecala lenzile. Noma ngabe kuthiwa-ke mengahlangene nalo, kodwa ngoba lenzi ushumo wakhe hamba naye, so-ke wagcina-ke sehlangana nembila ngithuthu. Ngeke likwazi ukulungiseka Nkosi yami. Imali yami phela ingaphuma ukuze ukhokhakale lelo cala. Kungaba imalini baba? U-5,000 icala lakhe. Njengoba ngikhuluma ngikuhlala speaker ukulalele. Ungilalele. Gijimela emaphoyiseni ukangothatha ngenamba, ngeke umthole ngenamba ngibayithatha ngokwazi ukuthola. No, ngiyakuzwa bhuti, njengoba ngikhuluma nawe, ngifisa ukwazi ukuthi mhlambe yini le ayenzile umngani wakhe. Uyena-ke yomtshela lezayo, kodwa-ke wazi ukuthi uma ingane intombazane ukuthi uhlakaniphile. Ungathola-ke ijezi egcumeni. Khona abantu okumele ungabathinti nje. Hamba uthatheka. Ekugcineni uzovuna iy'tshalo-ke. Ngingakwazi bhuti ukukhuluma naye noma iminute elilodwa? Ngingamkhulumisa ngaseqaleni, so wena ngeke usakhuluma, ukulalela lento oyikhulumayo kuphela, kungena ngeke into usaziyikhulumayo. Okay. Ngathi siyancengana ngakho into ngeke sina. So mina ngiyanisela ukuthi wazi ukuthi mekuthi uqeda ukukhuluma nami njengoba ngithola nje insengweni. Okay baba, ngiyacela abantu ukuzwa izwi lakhe Nkosi yami.
ngithi ngoba seqayini ngeke ngamkhulumisa naye so ngeke ngiphinde ngosibili angisonke isilima seli phela into engiyinongeyina manje bhuti leyo mali edingakalayo noma uthi ayithathwa ngoyena kungenziwa njani? Asazi-ke. No, angithi uyasho ukuthi asizukwazi ukukuthola. Sicela ukubuza ukuthi indlela iyiphi indlela esingenza ngayo? Ukuthi khokhe imali yami. Kuphela. Ngicela ukubuza uyamtshela-ke nini ukuthi imali enze njani izikhokhele. Nangu la, ujacu uyanuka uvele uyijacele ujacu uyanuka. Uyadla kodwa kahle. Cha phela ngeke kadle ngathi kubo la. Uyadla ukudla kodwa hayi ngoba khona kade delela la sothatha ingane 11 days ayiseyise. Ngoba usuku luka 11 Nkosi yami manje lolu. Siyalazi manje usitshela into esiyaziyo naye. Naye lo usitshela into esiyaziyo. Yeah. Yo, manje ubhuti angayithola kanjani kwayona leyo mali ukuze ngithola kanjani? Lokuthi ngisizwe ngayo. Angizwe kwangena imali yethu. Ngingamtshela nokuthi hamba nimhlangabezele esidingo sokuthi ngingafika umthathe khona. Asikafike simthophe khona. Ngoba ngeke simlethe lapho kimi. Sina lesazikhona sisamthopha khona simthathe khona. Yebo. Ube omunye ukhuluma njenganawe abe lemfundiso ngaba nje ukhuluma uDoti wabhala ama-message ngwabe delela kodwa ekugcineni ulindelele ngani ukuthi kodwa ngiyamxolisela bandla bhuti le ngane lesiyithatha siyijikela kwezinye iy'nkalo ihambe udayisa umzimba uzothini mesiyithatha lengasiyisa uzindawo siyodayisa amadrasi uzothini ngobuye niyithole lo ngane sayincela ngayo ifana nekusasa lapho fanele aqale esikoleni next week. Uzogcina engaselanga angazange sigcina sesithathe ezinye iy'nqumo bese gcina ukuthi ngingaphinde nimthole. Azange ukuhlonipha lo mthetho bambefuni ukuba ukhulume njengalawo ngabe uvule ingqondo. Delelile wadelela. Ngiyamxolisela bhuti okwesibili. Ihlelekabi udelela umuntu kodwa lo muntu okumdelelayo igcine uthini uzomthola kanjani lo muntu egcine ethini ngoba egcineni ukuthi simtransfere simise kwenye indawo singenza noma yini ngaye njengoba esamncane esafresh kangaka akuthinta kangasengu lo muntu ungakaza enziweni siyabonga kanje ngoba yena kanangqondo omunye ngabe sidala baningi abantu bemfuna bafike izisebenzana nazo ezinabantu abadala komntwana bamfuna lo muntu besho inkulu imali lezi ngathi mina ngeke lenganithanele iphumile ekhaya soza ngabazali bako ukuthi bayikhipha inemali yami noma cha le ngane ngabe ngidle inkulu imali ngayo bathi awukwazi ukukhuluma nomuntu ongamazi akangazi khuluma uDoti ngala ama-message ukuthi gcina ingane 11 days ithina lana kusho wonke uDoti akazi kodwa isizathu ukuthi lisuke lapha kodwa bese nichazela nini ekhaya leni you understand ukuthi cha kufanele kwabanje imali enkulu yalahleka ngayo umngane wakhe asamahla enkulu kabi akuyona imali yalahleka kwalahleka into ecost imali akuyona imali yalahleka okay so-ke lenziloke ngilindele amakhole egcine ngase ngivala ngingasangithola ifonini khoze ngithi ngenzela ubulungiswa kungafiki la mina ngathi lishona ilanga ngibe ngimtransfer eseniba nenkinga ngithi ngenzela ubuntu kodwa ngiyabona ubuntu bami ngathi ngenza isilima manje. Cha phela bhuti umuntu okhuluma naye kuyena umuntu okhulume naye yikho ngifona manje ngizwe ukuthi kwenzakalani ngoba kunanabantu othola ukuthi bayaganga umuntu ongathuma ebona ipost athi uyibonile ingane kanti kuyiphutha ngoba bakhona abanye sebefonile asizazi nokuzazi thina sihleli nomuntu la njengoba ngimkhulumisile naye ngamphuthisa ukuthi uyazikhalisa wenza ngathi zamhlukumeza elobe echifisa nokhuluma naye wenza ngathi sesamshada amkhulukumeza kanti akazashaba akazenzi lutho. Ngiyacela bhuti ningamshaya ngiyacela ngahlukumezeki angeke ahlukumezwe semncane njengoba enamathamba amangaka ukashaya lento
washada enganeni unethamba elincane kangaka ucingo phela singathi angeke ashaya umntwana kuphela uma kwenziwa ukulungiswa futhi uma ngeke ngiyankinga sizovala amafoni ethu senze into I promise ngeke ngithole asazi-ke futhi no ngichaza ukuthi ngiyakuzwa bhuti lokho kushoyo laleleke futhi izokhokhwa kanjani imali ubuza mina angina ngikhiphe ingane angizwa baba angine sengikhiphe ingane sengibuza mina kwenziwa kanjani angine mina ngikhiphe ingane ngisho khona ukuthi uma ikhishi izokhishwa kanjani ngizobona-ke mina ngizobona ungatshele mina ngibadala no ubhuti uma kuwukuthi useyazi ukuthi imali iyokhishwa kanjani nokuthi somtholapho asemahle ngizocela ukuthi ubuyele kumina hayi sisayikho engizobona kuwena ngiyengile lutho phela kuwena angithi ngiyabuza bhuti manje awungiphenduli inhlobo ngokuthi imali ungayithola kanjani anginayo sithando sami attitude ngicela ukubuza ukuthi imali ungayithola kanjani indlela ze-technology nokuzimisele ngokuyenza lokho uma uhluleka futhi uyeke ngisebenzise yona le number usebenzisa liphi bank uCapitec khona ngisho kesete Capitec ngikuthumele kuyona le number uma ingena manje sibhekile izongena sibhekile sona okay bhuti ngiyabonga kakhulu Ayike ngazakwethu ngithembe ukuthi-ke nikuzwe konke obekukhulunywa kwividiyo isihlobo sikasisi lo odlulile emhlabeni kanjalo nomthumbi wakhe. So bafethu ngicela nikommente kwi-comment section ningitshele ukuthi-ke ngabe lolu daba niluzwe kanjani, ngabe lo mlisa ubekweletwa okanye wathumba nje intombazane ngenhloso ukuthi athole imali. Ngifuna ukuzwa nje uvo lwakho kwi-comment section. Like ividiyo uma ukuthi awusubscribe-ile usubscribe kwi-channel ngizohlezi ngikhona ngolethela-ke indaba eyitrendayo usuku nosuku. Bafethu asiphinde sihlangabezane kwividiyo elandelayo.